Zulana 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 sanibonani bafowethu. Ake sibingelele nje, siyazi ke bafowethu kade yagcinana ngizwe ke nje bafowethu nikhala nithi commander iyayifihla. Ngihlale ngisho ke bafowethu ngithi mina kuyangihlula ngempela madoda ukuthi ke ngihlale nje ngizovela la ko Facebook ma social media ngivele nje ngingaphethe lutho. Uyabona manje ngivela kahle ngoba kukhona nginiphathele khona ngise studio mhlawumbe nonke nje niyayibonela bafowethu. Sikhuluma nge-CD la, sikhuluma ngamageza ayeza bafowethu asendleleni abachazele mfowethu. Sanibonani ucebo lo usigodo uMakathi ongabe nokabhani ngakusasa abantu baseqhudeni. Bafowethu khona umsebenzi omuhle simphathele wona kulonyaka. Yiwo hona lo ngicabanga ukuthi uyayizwela nawe. Cha impela sisendleleni njengokufa. I-CD sifikile bafowethu kade ngikhala nethi commander i-CD kwabe ngempela uyoze usinikeze nini. Cha ngempela ngiyanethembisa bafowethu ukuthi ngiyafisa nami ngoba sise studio nje ukuthi kuphela lenyanga esiqalayo ubumsebenzi wenu ubusungakeni sesiniphakelile ukudla kwenu. Ngicela umuntu elinde nethikithi lakhe esandleni kunjalo i-CD sendleleni bafowethu i-commander kunjalo ke bafowethu. Konakele ke kusho mina ke nawe yazi mase kuyilesi sikhathi mase konakele hawu suke sekunjalo nje noma ungakuthatha ukufaka efridge suke sebonakele nje kusuke ngeke phela kusalunga mfowethu bonakele kuhlula ifridge mntakama ngoba ngihlale ngisho ke nje ke bafowethu ukuthi izinkulumo ziyaphela ngifuna ukuzwa ngempela la bahlale bethu amageza kanjani. Hawu bathi amageza wasebenza. Hayi kahle bo. Asendleleni njengokufa. Ukufa makuqondile. Ngisho ungangena phansi kwehetje, boye kuphethe. Siyabonga bafowethu. Siyabonga bafowethu.